Amanani ajwayelekile e-serum creatinine emalabhorethri amaningi aphakathi kuka-0.5 kuya ku-0.3 mg nge-deciliter, kodwa kunezizathu eziningi ezahlukene ezishintsha amanani ajwayelekile e-serum creatinine. Eqinisweni, inani le-serum creatinine lingancika kwezinye izinto eziningi ezifana nobudala, ubulili bomuntu, ukudla okudliwa ngumuntu, ukwakheka komzimba womuntu, nesisindo somuntu. Futhi ezinye izidakamizwa zingaphazamisa ukuhlolwa. Ilebhu esebenzisa indlela ethile yokuhlola i-creatinine ingase futhi ibonise ukuhluka okuncane ku-creatinine evamile. Kukhona nezinye izinto ezifana nobude, isisindo, inani lemisipha, ubudala, ubulili, kanye nelabhorethri lapho wenza khona ukuhlolwa, okungaphazamisa noma buthinte inani elijwayelekile le-serum creatinine.